ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni uNyazi wezulu. Bantwana bokuyikhonza inkosi, ngibonga uthando likaNkulunkulu yena esihlangene ngaye la uBhombela isitimela zamampondo akhethile ukuthi lo mkhosi omkhulu oba khona iminyaka yonke ukuthi akhunjulwe ukuthi sefikile la yena yenza wabonakala ukuthi uvela ezulwini. Uma sila wafika la ngonyaka ka 1927 zo 16 insuku ngolesithathu. Ngifuna ukukhuluma ngokwekhona esithi masihlangene ngale nkosi omkhulu sisuke sikhuluma ngeqhawe lasezulwini elendulela lokhu kuphila khona emhlabeni. Lwathi ngeke kusaphela phakathi kwendlu kaDingana noSenza ngakhona. Uma ngilala mina emhlabeni ngiyovuka ngimbathe inyama entsha. Namhlanje umbethe inyama entsha yesihlanu uNyazi wezulu. Uma efika la kule ndawo inkantolo ekhona la eMbumbulu nayila ngaphesheya, wayehamba nabantu bese idlanzana abantu namakhosazana. Enye amakhosazana eyathi mayifikelwa okuye kwenzeke kumuntu ehlubuka yayisigana kithi kamaphumulo. Ithi ke sasihamba naye simlandela ebheke enkanyezi empandweni. Wathi mayefika wafika emthini omkhulu eMbumbulu lapha enkantolo. Wathi bantabami, washaya phansi ngonyawo kuzokwakhiwa enkantolo la. Inkantolo kobaba mabeshadelwa babejokola ngenyawo baye ePinetown. Inkantolo kwakuyiPinetown. Yilo esikhuluma ngayo bangcwele. Wathi mayifika esigodini sasempandweni washona phansi wawela umfula kasali wakhuphukela entabeni elibizwa ngokuthi kusenkanyezi. Uma ifika emzini wakaShange kwakuyintambama ngo-3. Uma ufuna ukuthi ukuthole kahle kuphelele 141 esihlabelelweni. Ikhona lapho lama kukhulunywa ngokuthi wayesenkanyezi kula ngaphesheya. Wathi mayifika emzini wakaShange ntambama ngo-3 wayifika indoda yakaShange eyathi mayimbona wafika kuyona ukuyibona ukuthi angimazi lo muntu kodwa afane nabantu basemhlabeni. Wayesethi mntanami, njengoba ngingena la kwakho ngizocela ukuthi ngishumayele mina ngithunyiwe uzoqinisa izihlalo zamakhosi nokuzosindisa abantu. Kwangena kule ndoda wayesethi mntanami, ngizothi mangishumayela ngisebenza lo msebenzi ngilalela kulo muzi wakho. Kodwa mntanami kulezi zindlu ezikhona okungilungela ngicela ungisize lapha eXhibeni lela lombila nokhipha umbila ngoba ngizolala khona. Le ndoda yakhuluma nonkosikazi wayo uMaphewa awukhipha umbila yashumayela lelivangeli yehla yaze azofika la eMbokoteni. Ekupheleni kwalesiwa khona imizi yakonene. Ukhona unene wayebizwa ngokuthi unene webhishu.
lwangena lolu thando kule nsizwa yathi sengihamba nawe yagcina isingumshumayeli kule ndawo. uShange wathi ma ezinikela wagcina eseyimbongi wayasukela ngenyawo aze ayongena ePhakameni ehamba ethi sala msalusele usefikile obelindele izizwe yayithethelela lensizwe siyongena ePhakameni kwakuyilaba ngcwele ngoMarch 16 ngo-1927 wabe seyabonwa uShembe wagcina ethola indoda wathi bantu bami ngicela ninginike indawo ngoba ngifuna ukuthi ngakhe indawo abazokhonza kuyona abantu abami. Okwathi indoda yakwaShezi yathi nceba kaNkulunkulu ngiyakunika le nsimu wabe seyalakha ithempela elibizwa ngokuthi Sepheza. Bonke abantu amaNazaretha amaphethela la bekade ethi noma ethatha amathikithi okukholwa ebizwa ngokuthi Sepheza ngoba inkosi uBabamkhulu uBhombela wakha lelo thempela. Wathi izokhula lento umhlaba wonke uzogqoka ngomhlophe. Yayihalalisa ke lensizwa ithi sebeyakuphangela welothanela ijokola ibheke ePhakameni iphume seyiphuma eNtungwane bayakwazi abangcwele eNtungwane idosele ePhakameni. Abangazazi lezi zindaba abani batshela ngangani babethanda ukuzizwa lezi ndaba abani batshela ngangani bayokhala ngani sihlobo sabo abani batshela ngangani bayokhala ngani sihlobo sabo-ke abani batshela ngangani. Ngiyabonga ukuthi ngithole leli thuba ishiye indawo ngoba sisuka ixokozela indaba kanti njengoba kuthiwa belinye bemabili nje usuke kwenzela ukuthi abathole ukuthi bakhulume nabantu. Ngiyabonga inkosi kusizini ekuzweni.